Kala abafundi ngibatholi benza. Kala abantu phela bashare imali. Yabona-ke babambile lento. Lena bofuna ukufaka imali la esifeni deposit. Enze kahle lento. Kana samba kahle. Hoyi ndoda wenzani la? Lando ngisakhuma ogcwele lando. Mawucela uyisamo Oh, ufuna omunye umfundisi lana okhona khona somewhere la. Ele umfundisi lo mfowethu kwafika umjiji wabonga umthandeze wasukuma hamba ngenyawo. Mawuthi ufuna umoya ogcwele. Umoya ongcwele ayogcwele. No, nje uzogcwala ngovala plastic uhambise. Ndoda umoya ongcwele ufuneka ngaphakathi kuwe. Hayi emaplastikini ndoda. Hayi, uwo ongazwanga. Wathi umfundisi asikho umoya ongcwele sikufaka iplastic sulethe kuwe. Hayi qhubeka-ke ndoda. Angisawukha vele uzobona ngihamba base ngiphumelela khululeka nje. Hayi bondo. Wenzani? Hey baba, fadam ngikhuluma nawe wenzani? Inkinga hlahla la. Kunentwana yangimarisa strong. Yabo manje. Iyayi. Maye uyayijimela. Obvious. Ngengihamba mthini. Intwana engakanani le? Umfana omncane. Yinto engiqasula kakhulu le ukuthi umfana omncane. Yezwa. Maye mawujima la usakuzoshintsha. Phela ngithi ngizofika ngidayile sithi. Khuleka. Ngomnyama esweni benkawu la. Hayi. Ongeke man. Lazo. Manje ngiporekile manje. Naye umsenzwane ujikelile manje. Manje vumile ngibambe inkunzi straight angisena choice. Sengipharala ngempela manje. Kusani. Asifike ngoba siyophinda le round yethu. Round pondo sana. Angishiya mina vele kuthula kahle endaweni. Le funa ngiphinda round 2. Asifike. Shasha ngicela. Shushu. Manje ukhamba. Next. Nekanale. Machita. Machita. Senacava nanokuthi ngibloma valo machita. Avele. Nina. Lona ungakhohlwa phela kusasa mfethi plan kusasa. Ngiyayidinga ngale mali. Yabona nje manje ngisahlaba fanele ukuthi ngincane futhi kusasa ngifuna ukubulala strong. Sure. Mina ishona plan bona. Awuthi abafethu mina sibulala indimali. Silinde imali lena. Bawathi fixa sebenza umphakathi yasibamba ngalento besiyenzayo manje. Naw mina lana yamkhuleka mina umphakathi ngizokhama phansi. Wena nje into yaziyo nemali ophuza vele. As long as ngiphuzile mfethu ngibhenile anginandaba. Beka uzobanjwa. Woliziba umfundisi wena. Uba Wena. mina angingaba umfundisi. Ithi nani niyazibona. Angiyabona le mali yakonda le awusabonakala ngathi uyiphara. Good luck. Awuclean Good luck.
Ekujubile madoda yakithi. Ekudabuka imabhuluku ifikile imintwana kadudu. Ukari madoda. Ndoda endlela lifunani manje? Relax, Antara Nkulunkulu. Just go home, praise God, and cleanse your soul, and praise the Holy Spirit. Hey, umele ngo-Holy Spirit. Yabona kube labo Holy Spirit bakho bayasebenza ngabe lafana nomshayeli. So ndoda ongiyeke ngaze ngivuke ngawo. Violence is not the key, my So brother. ngawo ndoda. My brother, God is the way. Ngathi angifuni. Ngokusile ndoda. No, my brother, violence is not the way. Relax. Ongimele ngoviolence awuyoshumayela le phandle. Nabafundisi befake la ngaphansi. Wena uzongitshela ngeke my brother. Mfundisi ba wena lo. Hamba. Shit. Mara, I tried to be a pastor. I almost said it was working. It was relaxing. His soul was almost there to calmness. I tried. No general. Sure. Vandag ngivuke ekuseni ngashaya izolo ekhoneni ngaploma namajita sathi ukufaka emthembeni Wangayisontweni Kulela so dansayi banayi. why musubonile lo baba lo bamsizile Tembo dansayi. Saphinde nini. kanjani Babe, hey, yozala. Letha le speaker wena sathi. Hayi wena sana. Mangijwayele. Ithi letha le speaker wena sathi. Wena sana ngangijwayele kahle. Uzala, lethala le phone. Asihlanya yini? Hala. yaphapha wa ulayekile Ekujubile madoda yakithi. Angayi nasho Ifikile imintwana kadudu. Mina ngisumngane wakho. Sapintshi nami no Ngisaseskim sakho mfethu. kahle Uthola ezinye impintshi. kahle ucabanga ukuthi mina ngicava ukuthi scam lesiya Yini manje scam? lesi sesontweni Sasesontweni ini. yeah len bribe abantu lapha Hayi, Lempintshi zakho eziyi-2. Mina ngazi next. Ngakungangifaki la. Ngazi next. Wena mfethu ngiseskimani ngawo ngoba wena uhlezi uza la ungenamali, insango uyifuna kimi ublema kakhulu mfethu hayi. Mina ngithanga ngihlala nomuntu mfethu uhlezi bro khona next hayi. Antolo ufuna ngwenjani ngiphara nje naye ngibona Yeah, kumele uzame nawe something mfethu yimi everything ngenza ngamaplan, ngenza nezolo. Ntwana hayi. Ngowenza izoli la manje. no ngisane Ona next hamba mfethu ungishiye yedwa. Sayicabanga. afe afike ngiyachuzekile hayi Hey wena sana. yeah Ntwana. Ngikhohle isibhamu sami. Antonesbom abengazi Ya nginesibhamu and futhi ngabe ngiyakudobula ube ngisiphethe manje. yazi lesibhamu yakho le yasibona lesibhamu sakho singayenza into enkulu mfethu ngiyacela ungisize Khuluma ngilalela. khona umunye umdethu ongijikelile lapha shoot manje uyenza iprank lapha esontweni prankana nabantu la Ngutsotsi wena manje ngingena lapha emaphrekeni mina ngihlangana ngifuna ungisize sihambe siyobamba lela sonto inkunzi Sonto liphi manje? elinye lingale Fethu masibambe isonto fethu sazongena nezolweni. Phela mina ngiyishaya ngokungena ezolweni. afe shoot manje kumele sihambe no Ngizongena ezolweni. yeah Alright, unemali lento le? ya inemali nini futhi Manje sameleni. asa kuna kanjeni Alright. Sure. Awula wodwa. Hambani? Ngivani yakwakho. Angicaphe thiba. Mina sengikhathele yiyo leya wakho mfethu.
Khazazo yini? Ka wena leya wakho njalo liyasopa, ka njalo liyasopa mfethu. Yawona mina manje sengizele neplan mfethu. Kanjani kuba yithi esikaphayo? Hayi, okokuqala uba wasopa. Thina sayiropa nje kancane, osokuqala yona yasopa mfethu. Kuclipa sothola amachopa 40 kushuthi unidede le-60. Mina sengikhathela yabona Fandi. Mahlangana naye kusuku mfana ngibamba inkunzi le nginasi mina ngitshela. Manje ngamanye amazwi sisayikhipha. Mina sengiqedile vele ngalento le fake pastor mfethu. Ngimtshita ngimdabula ngecima ngithathe yonke into anayo sezobona ukuthi enze njani. Hey mina ngizingene la. Oyifuna imali mfethu. Awuqala kule mphaka. Hayi. Wena naleya wakho mfethu anikwazi ukukhuluma ningafaka ukuthi ngiyabhema, ngiphara, ngiyaphuza, nike nikhulumeni kahle bafethu ningayifakanga lezo zinto ba. Yazi mina ngizogcina ningicika uri ngamavara mfethu. Hayi. Sala uri ngamavara mfethu nobubi bakho. Kanti le serious. Hey athi mina ngizibambele. Nami ngibe umfundisi. Mara wadehlingeka baba. Marazi ngizoyenza anginankinga. Hayi kusemfethu Cape Town manje angishayisa kambani. Wena ukubona ukuthi angishayisa. Baba abakutshela ukuthi mina ngubala ngaphakathi azini ngoba ungishayisile lethi phone. Ngiyathi insizwa ngabona insizwa ngaka yami yoshaya mina akazabe ngibona akazabe. Ka mina ngithe lethi phone ba. Baba lethi phone na cha mina. Lethi phone na ngakhatha. Uqinza. Lethi phone letha yonke into ke manje ngifuna nanezicathulo zakho. Ngifuna nalento oyigqokile let's sheshisa baba. Hawu ngajampisi sheshisa. Icathulo baba. Uthi ngisi support mangifika iqala ngiyaliphika vele bangithatha bangifahlakela igada fuck the police ngiyabazonda bohasha Nakho somfethu. Ukola? Bathuleka. Namhlanje wathi mama. Khona la? Yeah. Uyakhona. Nakho mosi yashisa. Futhi Angishisa. imake bafika abantu bapha abantu. Mara kushayisa namhlanje. Wena maye ungilethe tulandisela isibhamu mahali. Hayi. Amabhalaklava. Hayi. So yenzani? Maye mina ngikwenze njani ngoba ungamthethe ngekho. Ngangenza ngoma ngithethe ukudubula. Shango lapha ngokwethu. Bomba. Uy. Wena manje. Bomba manje bomba. Hey, imakazi. Selenga. Mina ngiyaqolisa. Maphinde ngibizela amasini khona sana. Ngeke ungana. Ngiyaqolisa. Ngoba ne-red Hey, ungathathi i-red Nezi isikhathi sami phela losimoshi. Ubambeleka. Bamba la. Jiza le.